So uma ngithi sibizelwe ebungcweleni kuthiwa makube inkambo yethu emhlophe, kungabi ukuthi siyachoma ngobungcwele. Khona lento okuthiwa ukuphapha nokufuna ukubukwa. Uma ukholwa ufuna bonke abantu babone ukuthi uyakholwa. Uma wenza kahle ufuna bonke abantu babone ukuthi wenza kahle. Mase wenza kabi uyacasha awusabonakala. Ingakho uma uphila ubungcwele ungaphileli ukubukwa bathi impilo leyo ephilayo ukuze noma kwenzeka wenza iphutha kungabi khona into enkulu ezoqhama. Ukuba amaphutha sonke siyawenza. Kepha le ndaba yokuphaphela ubungcwele iyona le eyenza ukuthi mose usenkingeni ungabe usabonakala njengokubonakala kwakho izinto zakho